Mina bendlovena amandla nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba uyakhuleka sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Umabuza uthi uzokwamukela ukuphakanyiswa i-IEC Ukulungele lokuchibiyela kanti ithala likhuthaze osomabhizinisi. Siyanemukela eindabeni zethu ze-1KZNTV. Lo lisekela mengameli eqenjini kaKhongolose uDavid Umabuza uthuma amagatsha lephakamisa igama lakhe uzokwamukela lokho. Ukusho lokhu Umabuza ekhuluma nabezindaba njengoba evakashele esifundazweni KwaZulu-Natal. Kanti uzokhumbule ukuthi amagatsha eqembu likaKhongolose aseqalile ukuphakamisa amagama abantu azobaphakamisela kwingqungquthela yokukhetha ubuholi obusha ezokuba ngenyanga kaZibandlela uDisemba walonyaka. We serve at the behest of our branches. We don't choose ourselves. We don't just make ourselves available. Our branches will nominate, and beggars are not choosers. Otherwise, we can ride our horses. So we are serving the people. If requested, we'll avail ourselves in whatever portfolio and capacity. Umphathi wekhomishana yokhetho ezimele i-IEC kwisifunda sase-Ogwini uzolile kaSiphiwo uthi sebekulungele ukubamba ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 10 eHarding Ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lolu khetho luzobanjwa ngemuva kokwesula kwekhansela leqembu Al-Jama lajoyina iqembu elibizwa iSan. Umondli Ncane wasula esikhundleni soba yikhansela ku-Ward 10 kanye nakwisikhundla sokuba-ke usekela meya kumasipala umzi wabantu. Nosekuholele ekutheni-ke kusingathwe ukhetho lokuchibiyela. Umphathi waka-IEC kwisifunda uzolile kaSiphiwo uthi sebekulungele ukubamba ukhetho lokuchibiyela eHarding. Lolu khetho lubhekwe ngabovu amaqembu ezepolitiki ahlukene njengoba ukunqoba kwelinye iqembu kungaphazamisa isigungu esiphezulu sikamasipala umuzi wabantu. Lolu khetho lokuchibiyela luze emva kokwesula esikhundleni kukamondli Ncane weqembu Al-Jama owayengusekela meya kulo masipala. Into yalidela ukuthi kube no by election lapha new councillor umondli ubaba umondli Ncane from Al-Jama wa resign as a councillor lomkhandlu, so kwasho ukuthi ke kunesikhala lapho lento siyibiza ukuthi i-by election. So that's why ke soba ne by election scheduled for umhla ka-12 ka-October 2022. Total number of registered voters for a certain 2,965. Then amount nabo 946 registered voters. So in total, registered voters for the two voting stations were 3,911. 7 parties contesting a by-election. Umangi ngawasho nje ANC, ABC, EFF, iSan, iATM neAl-Jama. UkaSiphiwo uthi ngomsombuluko bazoqala ukuvotisa ngokukhethekile abanye abahlali bakule ward, kanti futhi kujutshwe bonke abasebenzi bakuleli hhovisi ukuba bayosebenza kule ward uqinisekisa ukuthi ukhetho luhamba ngendlela. Special votes wona azobe scheduled for umhla ka-11 October 2022. So i-total number ke ye-special votes u-66 i-home visits. So from kuhlangothi lwethu as IEC, I can safely say we are ready ngoba even our field workers besibaqashile bebeqalile ukusebenza besenza balloting education. Already recruited staff set esosebenza, and over and above that, what we normally do thina as late district Ogwini, onke ama-offices makune by election nje afana nokuthi ayavalwa ngoba bonke abantu ipersonnel ekule office fanele iyosiza kule office affected this special vote because we want to have the best expertise. Umasipala umuzi wabantu uholwa iqembu le-ANC ngokubambisana neqembu ABC, kanti ukunqoba kwe-ANC kulolu khetho kule ward kuzonikeza iqembu le-ANC amandla okuthatha izinqumo kulomkhandlu ngaphandle kokubambisana. Izindabeni ze-1KZNTV kube kuzamando sicele ngisesayidi.
Ibhange ithanda lisingatha umcimbi wokuchoma uphaphelo egwalagwala intsha ngosomabhizinisi enza kahle emkhakheni kuyona. Lo mcimbi obizwa ngokuthi inkunzi esematholeni ubanjelwe ICC eThekwini KwaZulu-Natal kanti inhloso ngqangi yawo kuqhuquzela intsha ukuba ke qhamuka namasu ke angasiza ukudala amathuba omsebenzi ngokuvundulula ke intsha ibe ngosomabhizinisi kwazisela kuleli ke lokho libhekene ke nengwadla ongabikho kwamathuba omsebenzi kanti ke iningi lentsha iyona eduve emakhaya. Kube injabulo osomabhizinisi abasebancane behlomula kwinkomelo yebhange lase-Ithala. Lo mcimbi obubanjelwe ICC eThekwini uhlomulise abantu abasebasha abenza amabhizinisi ehlukile. Isikhulu esiphezulu kwa-Ithala Development Finance Corporation, uPelbengu, uthe bazobacathulisa labo somabhizinisi abahlomulile. They must go and get business skills. So there's a module and a certificate that we are giving our SMMEs for free from ADUT. So we are going to make sure that all of them, even those that are runner-ups, they must go and attend that course so that they are groomed to be the entrepreneurs of the future. The fact that they have those innovations that have won, which means they can go bigger and better. So that's the first thing we're going to do. And secondly, we're going to look at their business plans. Should they need to start their businesses at the present moment, we'll definitely make sure that we do give them some money. And our money is a loan, but we will look at the viability. And the third one, we have a partnership with 1KZN, which is one of the entities of ETIA. We will definitely ask them to get markets for their products. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthe intsha iyona eyothuthukisa isizwe. Usuku namhlanje luyingqayizivele ngoba kuthiwa inkunzi esematholeni, so kusho ukuthi vele intsha iyona yokwakha isizwe sithuthuke. Sithe ibalekile ukuthi imfundo asikwazi ukuthi sidevelop ama-curriculum azokhuluma nabo azokwazi ukudevelop indawo yethu. Sathi kubalekile ukuthi uma sebehleli bahwebelane bebodwa bangakwazi ukuthi ama-network basize nabanye abantu abasathuthukayo. Sabalula ukuthi kubalekile ukuthi isifundazwe ukuze sithuthuke kuyofanele sibe namakhono amaningi azokwazi salekelela. Uhulumeni uzoyifaka imali uqalele njengamanje kodwa sobathuthukisa through workshop, sobathuthukisa through more investment, kodwa sikwazi ukuthi sibathuthukise ukuthi sibaxhumanise nezinye izimboni ukuze umsebenzi wabo uhambe uye phambili. Osomabhizinisi abahlomulile babonge uxhaso lwebhange lase-Ithala. I-idea sasi-aplaye ngayo eyokusiza abalaphi besiZulu ukuthi bakwazi ukuthena badayise imedicine yabo ibe proper, bakwazi ukuthena ibe nama-proper dosages ngoba into eyenzekalayo ukuthena le mithi yabo iyasebenza kodwa inkinga ukuthi abakwazi uku-allocate ama-dosage a-right. So wena uma uhamba uyakubaba thizeni owenzayo umsebenzi wakhe oyilayiphayo i-diabetes kodwa mefika kuwena afike athena ngicela ufike uphuze half a cup wami nowakho awufani, and then we end up saying ukuthena ayisebenzi traditional medicine, of which it does. So the idea was to help them with that. Sakhompompi abasebenza ngonyawo abasiza ngokonga amanzi nokunyusa izinga lenhlanzeko around the space that you're using it in. Kusho okuningi kuthina because we've been besenza piloting. So piloting ukutesta kahle kahle product yethu nezinye izitolo la ngaphandle. So besitesta ne-Legacy Yard eMhlanga, siyaqhubeka siyatesta ne-Keys ne-Amsterdam in Durban. So it's going to help us to accelerate progress kahle kahle with the piloting. So sokwazi ukufaka abanye ompompi to get actual data, but also izokwazi ukusivulela i-manufacturing yethu. Sicabanga ukwenza i-app for i-business yethu, app efana no-Uber, and le mali lesiyitholile lana luxhaso lusiza kakhulu because ilona uzokhokhela i-app yethu. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseThekwini. Ake siye itolo siyabuya futhi mbukele nezinye zeindaba zethu. Nina besila sibonge siphinde sinamukele nibukele zona indaba ze-1KZNTV nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili. Umabuza uthi uzokwamukela ukuphakanyiswa i-IEC Ukulungele Olokuchibiyela kanti Ithala likhuthaze osomabhizinisi.
Ikolishi lizimele liqeqeshela amakhono eMetro Computer College elinamagatsha amathathu empangeni eShowe nasejozini enyakatho KwaZulu-Natal. Lisingathi umcimbi okwethweswa iziqu abafundi abangama-45 abafundi abagogoda kwimikhakha eyahlukene okubalwa kuyona i-Business Management, Public Management, Human Relations neminye eminingi. Khuluma neziko lezindaba le-1KZNTV ongumphathi waleli kolishi, uDokotela uMandlenkosi Hlubi, uthi leli kolishi selikhiqiza inqwaba eyifundiswa ezisezingeni eliphakeme. Bezihlobe ngemiyezane enhlobonhlobo i-student esifundeza gogoda kwimikhakha eyahlukene ebesifunda ekolishi Metro Computer College okuyikolishi kelinamagatsha ezindaweni ezahlukene kulesi sifundazwe. Umphathi waleli kolishi uDokotela Hlubi uthi ke leli kolishi selikhiqize abafundi abaningi abanye kasebenzisa namabhizinisi abo abaziqalele wona. Upheke esenxusa uhulumeni ukuba ngawashalazeli nalamakolishi azimele. Ngoba sihlangene namhlanje ila kuzograduate abafundi bethu ade benza amakhozi ahlukahlukene. I-Metro ke it's a private college ekhona iqala ukuba khona since 1993 kuze kube manje. Abafundi namhlanje sizobakhipha abafundi ade benza amakhozi ubalo end user computing or human resource management or public management, public relations, management assistant, no legal secretary namanye amaningi. So ke iMetro since ikhona isikhiqiza abafundi abaningi bayazisebenza, abanye baqashiwe eminyangweni kahulumeni, abanye banama business abo. So ke siyahalalisa kakhulu, siyafisa futhi nokuthi ke uhulumeni wakithi azinake izikhungo ezifana nalezo Metro njengoba zirejistile zisemthethweni ukuthi abuke ngoba sometimes sike sifisa ukuthi sandise ama streams uthola ama resources awekho kahle. So ke siyanxusa ukuthi ke ma local municipalities or business people abakhona endaweni beze bavele ngoba iMetro ila ukuzosiza bonke abantu. Kukhona abantu otholthi mhlamba abaphasanga kahle umatric abakwazi ukungena kwamanye ama college, but iMetro is there ukuthi noma imuphi umuntu akwazi ukuthi afederisha ama studies akhe aphuma aziqalele into yakhe akwazi ukuthi aqhube impilo umndeni uphile. Ushansela walesi sikhungo solwazi inhlanhla Khubise ekhuluma neziko lezindaba uthi ke kwakona ukuthi leli kolishi iqeda iminyaka engama-29 kubufakazi ukuthi ke leli kolishi libeka phambili imfundo futhi ke abafane nalezi ezinye izikhungo ezingoqhibukhowe. Ikolishi selineminyaka ewu-29 likhona. Isikhathi eside lokho lisebenza selize laba nama branches indawo ezahlukahlukene. Likolishi elikhipha amakhono, likhiqiza amakhono. Okunye ngithokozela kakhulu ukubona ukuthi abafundi noma ama graduates aphuma lana ayaqashwa endaweni ezahlukahlukene ezinkampanini, bayaqashwa kuhulumeni, bayakwazi futhi ukuyidalela amathuba emisebenzi. Ngibonile okuhle kwenzeka ikolishi liregistrwa kuhulumeni, higher education liregister ikhungane ehlukahlukene ukuze likhiqize certificate eyisemthethweni ngoba akubalulekile ukuthi kuyafundwa ngoba maningi amakolishi akhona esingabiza njengama bogus colleges and fly by night. Kodwa sifuna ukugcizelela ukuthi iMetro yikolishi eliregistile elisemthethweni, siziqhenya ngecertificate. Lezi izindaba zo1KZNTV, mina ngingosamkeliswe Nqulunga kubeka ngisempangeni. Iphine kanobhala wenhlangano ehlela kwibhola lezinyawo endaweni yaseLenge eMsinga uSiphelele Sithole uthi ezemidlalo nokuzivocavoca ngayilekelela kakhulu intsha ekutheni ihambelele kude nezidakamizwa kanye nobugebengu. uSiphelele ubekhuluma kanjena engxoxweni ekhethekile abenawo neziko lezindaba le-1KZNTV emcimbini okubungaza usuku lokuzivocavoca ububanjwe esikoleni saseLenge eMsinga. Abafundi besikole samabanga aphansi Lenge Primary behlangene namanye amalungu omphakathi waseLenge eMsinga. Bebehlangene enkundleni yezemidlalo yesikole iLenge njengengxenye yokubungaza usuku lokuzivocavoca emhlabeni jikelele phecelezi i-Annual Recreation Day. Laba ke badlala imidlalo ehlukene ehlanganisa ibhola lezinyawo, ukugijima kanye neminye. Being physically active is not necessarily about having fun, but it comes with many benefits, One of the benefits is that obviously it reduces contracting illnesses and diseases in your body.
And then secondly, as the late Nelson Mandela once said, that sport has the power to unite. So being physically active gives you an opportunity to engage with people within your community, so it builds the nation being physically active. Ikhansela la Ward 1 eMsinga, umnumzana uMbuso Buthelezi, uthi ukuzivocavoca kungalekelela nasekugwemeni ke izifo ezidalwa ukukhuluphala ngokweqile. Kubaleka kakhulu ukuthi mase abantu abasha noma abadala sizivocavoce ukugwema izifo ezithile njengokukhuluphala ngokweqile, obesity, nezifo nje eziningi. Kukhanda impilo ende ukuzivocavoca uma nje umuntu ufanele sikujwayele, solusulo liyakhula kakhulu usukulo ukuthi sikwazi ukuthi sivocavoce. Iphini likanobhala wenhlangano ehlela imidlalo yebhola lezinyawo eMsinga, iLenge Football Association, uSiphelele Sithole, uthi ezemidlalo ke zingalekelela kakhulu ekutheni intsha iqoqeke ezimeni ezingalungile. Sibe nempilo nokukhipha abantwana kulezi zinto esezenzeka emphakathini, ukudlebeleka, idakamizwa, utshwala nje nokungaqoqeki kwabantwana. Kahle kahle inhloso yethu nje ukukhombisa abantwana ukuthi kubaleke kanjani ukuqoqeka kwabo kanye nezemidlalo, sikuhlanganisa bekwazi ukuthi bephume nento ephathekayo nasezikoleni kanye nemfundo. Ezindaweni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eLenge eMsinga. Ake sithi ishelele itolo futhi mbukele siyabuya nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo ke izona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Umabuza uthi uzokwamukela ukuphakanyiswa iIEC Ukulungele lokuchibiyela, kanti ithala likhuthaze osomabhizinisi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Ezimakethe zakuleli zivalwe irandi lingu-18 rand maqhathaniswa nedola laseMelika, libe ngu-20 rand 13 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libe ngu-17 rand 64 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,710.85 ounce, kuthi intengo engahluziwe yona $94.42 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ziyaqina ke insolo zokuthi umgadle Orlando Pirates ukwame waphafa gogo Pepra odabokezwe naseGhana ufuna ukushiya kuleli qembu ulandela ungalitholi ithuba lokudlala ngaphansi komqeqesho omusha uJose Rivero. Lo mgadle oneminyaka engama-21 ngesizini edlule ubonakala wavalela ke nethini amagoli njengoba bese formini enhle sekuyophela ke isizini ngaphansi kwabaqeqeshi ababili okungumandla Ncikazi kanye noFatlu Davids. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Ninabentulo ebande ngodonga kwela kithi kaNongoma okwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.